Ayikho into ongangiconvince ngayo kule nto le except ukuthi uMtsipe is a billionaire. Uyahlonishwa kwi-industry akakuyona kuphela, but otherwise is a human being like everybody else. Kusho ukuthi ibandla lamaNazaretha it caters and give a special treatment kubantu kakhulu abanemali noma bangosaziwayo. And my question, uMtsipe wayegqoka umNazaretha noma umjivo wamakhosi okanye wabefundisi? Noma ubesegcotshiwe njengesibhudukane ngokukhulu ukuphuthuma okungihlekisayo amaNazaretha mayephosta lesi sithombe ayacrop akufihle ukuthi uMtsipe ubegqoke izicathulo lapha ebuhleni and ubhizi uqhawulana nonyazi lapha. Uthe omunye comment awevutha eMaputaland epagini wathi kunobaba ogijima ahambe phansi ngamadolo ehlonipha kodwa uMtsipe bayazenzela nje bu. Siyabuka kamanye amaNazaretha bakithi yabona ukukholwa kufuna ube nentambo kaparafini engacobhozi phansi. Kancane kancane amen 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 ama-comment amen amen unyazi libamba ufisho omkhulu uMtsipe. uMtsipe uyidona uyadonate uyahambela amabandla ngijwayele kakhulu ngapha ko-ZCC. So bafethu ni right kodwa kahle emakhaya. Mina ingakho ngeke ngisonto engakabi nama-millionaire enough ukuthi nami ngifike endaweni ngibe recognized ngihlonipheke ngihlonishwe. Can you imagine nje i-treatment etholwa uMtsipe ayitholwa nanoma ubani netholwa o-president ebuhleni kuthiwa ebuhleni home laphana ebuhleni bokuphakama uMtsipe kuthiwa laphana ngazi noma kunetshela umhlana kaJehova wathi into kanjalo ngoba singagqoka isicathulo khona. OMtsipe bayagijima laphana bayexhawulela benza yonke into kodwa phela-ke kuthiwa uma unaka izinto ezikanje kuthiwa uzohlubuka noma kuthiwa usukhungathwe ombi. Thi ungaquestion bheka okula eduzane kwakho ngoba uzophuma ekukholweni usuyalahlwa. Hayi ukukholwa.